Ah. Qonsisa mathe. Yasini baba. Ngivele ngabona ukuthi angikwenzele nje konke ukudla kwakho okuthandayo. Uyabona? Yeah. Ngicela nje ukuthi ubaba nethezeke ngiqale ngimphakele. Hayi kulungile. Phambi kwalokho. Manqobo. Oh, phela ngoba kumele azodla nathi la. Ebengakafiki baba. Kodwa ngiyasola ukuthi mhlambe usala phe disco uyabona njengenjwayelo. Uyazi ulindiwe mhlawumbe okungcono angivele ngimphakele eceleni afika kudla wakhe noma mhlawumbe usisothisa sesiyadla vele afike la Manqobo. Ukuphi? Hi man, ngabe uyivala ifoni. Angithinte mothola le message. Njomane baba musukwenza lento yenzayo uzogcina phela manje usucasuka kakhulu uzogcina usenenhliziyo emnyama ungasafuni ngisho nokudla engikwenzele kona Esimnyama vele inhliziyo yami. Emnandi into esenzayo. Hayi nalokudla kumnandi yezwa hayi uyashaya ibhodo my sis. Umthetho wami. Hey mina ngijabulela ukuthi usuphumula ugabisile bandla. Every day ukhuluma ngoAlbertina Sisulu. Hey may her soul rest in peace. Yo. Akuyona into emba ngithi. No ayikhombi kodwa every day ukhuluma ngento yodwa. Size sawa volunteer ngenkani mina nomxolisi kulento yeSunday. Hayi. Mhlawumbe nathi singaya nje babe. Ngiyazi ukuthi uyayithanda political history. Yeah, singaya. Ayikho into engazivimba. Empeleni mfana kithi ngikwi shortlist yabantu abazoba captain. Hayibo. Yani ngele? Sana sami ngithema ngiphuma nje emsebenzini ngase ngithola i-email. Oh damn. No that's nice Mondli. Congratulations. Sekubongela bafu. No hayi, kubonga mina. Ngizocela nje kodwa ukuthi ningifake emthandazweni yenu. Ningithandazise ukuthi ngithole le position yokuba captain. Sikwazi ukuthi umasho usuqoqe ube indawo ephephile futhi enothando nokuthula. Khona ozothanda i-dessert. Yeah mina ngizoyidla. Alisi. I think dessert. Ngibuka ngathi ngifuna dessert mina. Ukhona nje ekhaya. Hayi, bese ngisho nje ngoba phela mase ngukapteni. Ngiyoze ngilithole ithuba lokuthi ngikuvalele ngaphakathi. Uzokukhumbula lokudla kanti ne-dessert nayo uzokukhumbula. Hayi. Should mawufuna ukulinda ukuze uthi ube ukapteni wena ukuthi ungibobe. Hayi. Sazolinda baba. Wona isho lento esho. kunganjani uma ungashiya ifoni yakho ngiyazi phela ukuthi baba mina usuku olude kakhulu namhlanje Oh, nayi le call yima yima nalo fona baba kayeke Kahle kumele ngiphe. Yeah. Uchaza ukuthini ukuthi akekho lapho man. Hambe uyomfona. Hawu. Njomani baba kuzomela uyekela lento yenzayo yekela ukuthi lokhu uyistress manje ngento engekho uzothola silindwe lapha khona uhleli nabanye abantu abaphethe ama disco benza izinto ezenziwa abantu abaphethe ama disco Ofana nani? Ukudelela umyeni wakho? baba yekela zonke lezo zinto lezi ungitshele konje besisa Kahle ngiwe nawe man. Wena ufuna sitamatane esibhobozana. Angibazi noma unkosikazi wami ulimele la ikhona noma kwenzakala. Njomani ulindiwe nje uyamazi uselenza izinto enjeni uwenza izinto adume ngazo lo muntu lona lalela baba namhlanje kade ngiyi-library uyezwa khona usisi wakho ufike wangisiza wanginikeza incwadi esiza abantu besimama ukuthi bekwazi ukuthi bekhulelwe uyabona manje ngibonile ukuthi kahle kahle namhlanje amathuba okuthi ngibambe maningi kakhulu Wawuhlengiwe. Siningi isikhathi sokuyenza lento lena.
Zoba nama-holiday, kunama-weekend, siningi isikhathi. Nalo. Hayi bo, uyaphi manje? Umbuza kanjani ukuthi ngiyaphi? Futhi ungalindeli ukuthi ngiyabuya. Gogo. Gogo ngilini. Lina gogo. Ngiyeza. Gogo ngiyeza. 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 Ngiyeza gogo ngiyeza. Ongilinda. Ngilinda gogo. Ngilinda. Uyaqala futhi manje uyangikhahlela kwenzakalani? Ngiyaphupha futhi. Usaphupha? Awapheli nganda amaphupha akho. Kumele ngithandaze muntu. Ngithandaze uNkulunkulu uzongisiza xesha emini. Ngiyazijova. Ngiyazijova xesha emini. Ngicela usize Jehova.